Kukhona umqondo ongabonakali kahle obamba abantu abaningi ukuthi bangafinyeleli amaphupho abo, futhi okuthakazelisa kakhulu ukuthi iningi labo alikwazi nokuthi bawenza nsuku zonke. Ngakuzwa nami lokho. Ngachitha iminyaka ngiqiniseka ukuthi impumelelo yami ibimane iyizibonakaliso zezinto zangaphandle, ukushoda kwamathuba, imfundo yami encane, isizinda sami esinzima, kanye nenhlanhla yami embi. Futhi mhlawumbe nawe wake wazizwa kanjalo, umqondo wokuthi naphezu kokusebenza kanzima, ukuzikhandla, nokuhlakulela imicabango emihle, amathuba abonakala engabonakali njengoba bekulindelekile. Wake wazibuza yini ukuthi kungani abanye abantu bebonakala beqhubeka ngokungapheli empilweni, kuyilapho abanye bemane besinda, naphezu kwakho konke ukuzikhandla kwabo? Incazelo yalokhu ilele kulokho engikubiza ngokuthi iphutha elithule, futhi lisakazeke kakhulu kunalokho ongakucabanga. Kusukela ebuntwaneni, sifundiswa ukukholelwa ukuthi impilo ilandelelana nje ngezinto ezenzeka kithi. Cishe wake wezwa izisho ezinjengokuthi imali ayikhuli ezihlahleni, akekho oceba ngaphandle kokukhohlisa, noma kumele uhlupheke ukuze uphumelele empilweni. Lezo zisho ziba iwindi esibuka ngalo umhlaba, kodwa okukhathaza kakhulu ukuthi ziba iwindi esibuka ngalo thina uqobo. Iphutha elithule liqala lapha ngempela. Iningi labantu lizama ukushintsha imiphumela yabo ngaphandle kokushintsha kuqala indlela abazibona ngayo. Futhi lokho kufana nokwakha isakhiwo esinezitezi ezingama-30 esisekelweni esingenalutho. Lesi sakhiwo singase siphakame amamitha ambalwa, kodwa ngokushesha noma kamuva sizowa. Ungaki izikhathi uqale okuthile ngamandla agcwele, kuphele amasonto noma izinyanga ezimbalwa usuwile umoya, udumazekile, uzizwa sengathi kukhona okuhlala kukuhudulela emuva lapho uqale khona. Akuyona inhlanhla, akuyona into eyanqunywa kusengaphambili, noma ukushoda kwamakhono. Kungumbono wakho nguwe. Umgoqo wengqondo owubeke wena, ungazi engqondweni yakho. Ngaphoqeleka ukuba ngivume leli qiniso ngesipiliyoni sami. Ngemuva kokuyeka isikole samanyuvesi nokuthatha imisebenzi emincane, engenanjongo, ngangingenazo izifiso, izinjongo, amaphupho, konke. Bese ngisinda nje. Ngikhumbula ngolunye usuku oluthile, ngisebenza enkampanini yosizo, ngibuka impilo ngibuza, ingabe konke sekungelokhu nje? Ukuchitha iminyaka ngikhokha izikweletu futhi ngisinde nje. Futhi mhlawumbe nawe wake wazizwa umuzwa ofanayo, lokho kungahlaliseki kwangaphakathi kokuqonda ukuthi wezela emhlabeni into enkulu, kodwa ngaphandle kokubona indlela. Kwakungalesi sikhathi lapho ngathola khona umbhalo othile owashintsha kakhulu indlela yami. Nokho, ngaphandle kwencwadi uqobo, okwashintsha ngempela konke kwaba ukuqonda okugcwele ukuthi ngangiwumphumela oqondile wemoyana yami. Uma ngangifuna ikusasa elisha, kwakuzobaluleka ukwakha umbono omusha ngami. Futhi iningi labantu alibambisisi leli qiniso eliyisisekelo, awuhehi lokho okufunayo, kodwa lokho okukholelwa ukuthi ukufanele. Futhi lowo mqondo ushintsha yonke into. Imfundo ephakeme seyakwamukela lokhu kutholakala. Ucwaningo lwakamuva kwezokusebenza kwengqondo okuhle, ukuziphatha kwezomnotho, nempilo engokomzwelo lukhombisa ukuthi abantu abanesithombe esiqinile ngabo bavame ukuba nesibindi esikhulu, baqhubeke ngokuzinikela okukhulu, babone amathuba amahle abanye abawahlulekayo, futhi bashintshe izithiyo zibe izitebhisi zokuqhubekela phambili. Ngokuphambene, labo abathi, naphezu kokufisa impumelelo enkulu, bazibona bebuthakathaka, baphazamisa ngendlela engahleliwe imiphumela yabo. Kungakho inani elikhulu labantu liqala inguquko ngentshiseko, ukudla okulula, isikhundla esisha sobungcwethi, imisebenzi yokufunda, izindlela ezintsha zezimali, kodwa ekugcineni babuyele lapho beqale khona. Akukona ukushoda kokuzimisela. Kungukwakheka kwengqondo. Zibuze, zingaki izikhathi ubunesiqiniseko sokuthi yini okwakumele yenziwe, kodwa wamane wagodola? Kungaki amathuba okugwema ithuba, wesaba ukuthi awukwazi ngokugcwele? Kungaki izimo lapho wahlehlisa iphupho ngoba uhlulela ukuthi isikhathi sasingalungile? Phambilini, ngangicabanga ukuthi ukudlula kweminyaka, isimo sezomnotho, isimo sezimali, ukushoda kwemfundo noma oxhumana nabo kwakuyizithiyo zami.
Nokho, ngokuhamba kwesikhathi, ngathola into enamandla kakhulu, zonke lezo zinto zazingabalulekile. Isithiyo sangempela sasihlala phakathi kwami. Iphutha elingabonakali elivimbela iningi lesintu ukuba lingafinyeleli izinhloso zalo ukukholelwa ukuthi ithemba lodwa lanele. Akwanele. Ukuba khona kwakho kushintsha kuphela lapho umbono wakho wengqondo nguwe ushintsha. Kubalulekile ukuhambisa imicabango yakho, imizwa yakho, nesithombe sakho nguwe nemiphumela oyifunayo. Akukhona nje ukumane uthi ngifisa ukuba nengcebo eningi, kumayelana nokuziguqula ube yilona muntu ofanelana futhi okhombisa ingcebo, ngisho nangaphambi kokuba ibonakale. Futhi uma uzithola ubambeke kumjikelezo ofanayo iminyaka eminingi, ungakhathazeki, lokho akusho ukuthi kukhona okonakele kumgogodla wakho. Kusho nje ukuthi uzama ukwakha impilo entsha ngezinkolelo ezindala. Futhi leyo ndlela ayiphumeleli neze. Namuhla, ngiphakamisa ukuthi uqale ukuzicabangela ngombuzo owodwa kuphela. Ubani ngempela okukholelwa ukuthi unguye? Akukhona lokho okushoyo kwabanye, kodwa lokho okuphuma ngaphakathi kuwe lapho uwedwa. Umphumela walowo mbuzo usungula ukuthi uhambo lwakho lusephi manje nokuthi lubhekephi. Ngoba, inqobo nje uma ungaziboni njengomuntu oyigugu, onekhono, futhi ofanele, impilo ngeke ikwazi ukubonisa empilweni yakho lokho okufunayo. Futhi leli qiniso lisebenza ezinsizeni zezimali, kubudlelwano obunothando, enjalakahleni yomzimba, empumelelweni, nencazelo empilweni. Imvelaphi yakho konke ingaphakathi. Manje njengoba usubambisise lesi siqondiso esiyisisekelo, singahlola kabanzi ngokuhlaziya, futhi njengoba siqala uphenyo oluyisinyathelo ngesinyathelo, uzobona kahle ukuthi kungani impumelelo yakho kuze kube manje ibilokhu iyisibuko esiqotho salokho obukukholelwa ngawe, noma ngabe awuzange ukubone. Ngaleso sikhathi lapho ngiqala ukubamba ukuthi impumelelo yami yayingaphumi ngaphandle, kodwa yayivela ngaphakathi kwami, umbono wami wonke washintsha. Nokho, ngaphambi kwale nguquko, ngangenza njengoba iningi lisenza, ngangifuna ukuthuthukisa impilo yami ngokushintsha nje umzamo womzimba, ukuzinikela emahoreni amaningi omsebenzi, ukwenza imisebenzi eminingi, ukulwela ukuba nomkhiqizo, ukufuna ukwanelisa wonke umuntu, ngenhloso yokuthola ukwamukelwa ukuze ekugcineni ngizizwe ngifanelekile. Nokho, lokhu kuyisibonakaliso sephutha elithule. Lapho umuntu ekholelwa ukuthi akanamakhono, akanagugu, akafanele, angazinikela ngokuzikhandla usuku olulodwa lonke futhi ngeke aphumelele ukunqoba umgoqo wangaphakathi omkhawulelayo. Kungenzeka wake wazizwa isimo esinjalo. Uzinikela emsebenzini, ekufundeni, ekulweni, kodwa kubonakala sengathi kukhona okuhlala kuvimbela inqubekela phambili yangempela. Uthola okuncane bese ulahlekelwa ngokushesha. Uqala umzamo, kodwa awuqhubeki. Wakha iprojekthi, bese ihlala ephepheni nje. Lokhu akwenzeki ngoba ungazi ngezenzo ezidingekayo, kodwa ngoba usenza ngendlela efana nombono wena wesikhathi esedlule. Futhi akekho ongakwazi ukwakha ikusasa elihlukile ngobuyena obudala. Ngokuvamile, abantu abaningi bazizwa bedumazekile ngokudlula kweminyaka, ukukhula kwabo, ingcebo esabaleka kubo, amathuba alahlekile, bese becabanga, ukube nje ngaqala ngaphambili, ukube nganginabathintana nabo ababalulekile, ukube nganginemfundo ephakeme. Nokho, le ndlela yokucabanga yakha iphethini elimnandi lemizwa, umjikelezo lapho uzikholisa ukuthi amandla okulawula ahlala evela ngaphandle. Futhi ngokukholelwa ukuthi amandla angaphandle, uguquka ube yisiboshwa sezimo. Lokhu ukuboshwa okungabonakali okugcina abantu abanekhono, abaqondile, nabasebenza kanzima beboshwe empilweni ejwayelekile, noma ngabe banazo zonke izimfanelo zokuphumelela. Ochwepheshe kwezokusebenza kwengqondo nasekucwaningeni ukuziphatha komuntu bakhombisa ukuthi labo abathatha isibopho sangaphakathi ngempumelelo yabo bakhombisa ukuthambekela okukhulu kakhulu kokuba abaholi, abanombono wamabhizinisi, nabasunguli. Kuyilapho labo abakholelwa ukuthi ikusasa lisezandleni zabanye bavame ukulondoloza izimpilo eziphephile, kodwa ezinganelisi, ngoba abangaboni kungenzeka ukushintsha umgudu wezinto. Futhi kaphela, akukhona ukuthi laba bantu abanaso isiphiwo bamane nje abakafundiswa ukusilawula. Nami ngake ngaba umuntu onjalo.
Lapho ngangisebenza eqenjini labahlengi, ngihola iholo elincane, ngingenazo izinhlelo eziqondile zokuqhubekela phambili, ngahlola indlela yami futhi ngacishe ngazikholisa ukuthi kuzoba yikusasa lami eliqedile. Futhi kungenzeka ubhekene nesimo esifanayo manje. Usebenza endaweni lapho ubona ukuthi awusebenzisi ngisho namaphesenti ayishumi amakhono akho, unesiphiwo esikhulu kakhulu, kodwa ungenayo inkomba. Futhi kuleli qophelo lapho iphutha elithule libonakala, lifihlekile. Lisisusa ukuthi kungcono ukuqhubeka nalesi simo samanje. Lisisusa ukuthi isikhathi asikafiki sokuqala into enkulu. Futhi okudabukisa kakhulu ukuthi, ngokuhlakulela leyo micabango, ulolonga ingqondo yakho ukuba ikholwe ukuthi awukwazi, noma ngabe ekujuleni uyakwazi. Ngikhumbula kahle kakhulu isikhathi sokuqala lapho nganquma khona ukulwa nalokho kukholwa. Ngezinsiza ezincane, ngingenalwazi, nangaphandle kwemfundo esemthethweni yasenyuvesi, ngamane nganquma ukuthi isikhathi sesifikile sokuguqula. Ngashiya inkampani yosizo futhi ngasungula inkampani yokuhlanza. Kwaba umthelela omkhulu kumndeni wami, kubangani bami, nasesandleni sami. Nokho, kwakungaleso sikhathi lapho ngabamba isimiso esiyisisekelo, uma usukhetha ukushintsha indlela ozibona ngayo, umhlaba wonke uqala ukukusiza. Onyakeni wami wokuqala, nakuba nganginolwazi oluncane ngokuphathwa kwebhizinisi, ngakwazi ukwenza imali edlula $50,000. Lokhu kuphumelela kwakungahlobene nekhono lami lobuchwepheshe. Kwenzeka ngoba ekugcineni, ngaqala ukuzibona ngikwazi, ngifanelekile, futhi ngihlelelwe ukufinyelela okukhulu. Abantu babebuza, ukwenze kanjani lokho? Impendulo yami yayihlale iyodwa, ngashintsha ngaphakathi ngaphambi kokushintsha ngaphandle. Ngivumele ngikubuze okuthile manje, ingabe ukholwa ngempela ukuthi ufanele ukuphila okufisayo? Unganiki impendulo esheshayo. Kungenise ngaphakathi kuwe. Ngoba uma kunengxenye encane kuwe esangabaza, yiyo leyo ngxenye evimba intuthuko yakho. Impilo ayihambisani namazwi akho, isabela ekudlidlizeni kwakho kwamandla. Futhi lokho kudlidliza kuchazwa indlela ozibona ngayo wena. Yingakho abantu betshala imali ekuqeqeshweni, ekwakheni amakhono, nasezinhlelweni zokusebenza kodwa bengaboni kushintsho. Incazelo ilula, uma ungaziboni ungumuntu okwazi ukuphatha izimali, ukwakha ubudlelwane obakhayo, ukuzuza impumelelo, noma ukwenza kahle kakhulu, ingqondo yakho izodala izimo eziqinisa iphethini yakho esivele ikhona. Bangaki abantu obabone besimama ngokwezimali kodwa ngokushesha babuyela ezingeni labo langaphambili? Abasubathi, osaziwayo, ochwepheshe abakhokhelwa kakhulu. Abaningi bafinyelela esicongweni bese belahlekelwa yikho konke. Hayi ngenxa yokuntuleka kwekhono, kodwa ngoba ubuyena babo bangaphakathi abuzange buhambisane nempumelelo abayizuzile. Isibonelo esicacile nesidabukisayo esikaMike Tyson. Omunye wabaqeqeshi besibhakela abavelele emlandweni, owayenomsebenzi omuhle kakhulu nengcebo eyayidlula $100 ayizigidi ezingamakhulu. Kodwa wachitha cishe yonke ngenxa yokuthi wayengazange alimelele ubuyena bakhe obungokomzwelo obabukwazi ukusekela indlela yokuphila ayeyifinyelele. Uma ingqondo ingakwazi ukwamukela ingcebo, umuntu uqobo, ngaphansi kwengqondo, uyayiqeda. Kungenzeka ukuthi wake wabona into enjalo. Futhi ngaphambi kokuba siqhubeke, nginesicelo esibalulekile kuwe. Uma kuze kube manje uqonda incazelo yami futhi uma ihambisana nolwazi lwakho, sicela ukhofe like bese ubhalisela isiteshi. Ubukela phansi umthelela isenzo esilula esinjalo esingaba nawo. Kukhombisa iYouTube ukubaluleka kwalento. Kusiza lo myalezo ukuthi ufinyelele kwabanye abasezintweni ezifanayo nezakho. Lolu hlobo lokufundisa luguqule impilo yami, futhi ngikholwa ngokuqinile ukuthi lungaletha ushintsho olufanayo kubantu abaningi abangalutholanga lolu lwazi. Manje, ngifuna ukukuphonsela inselelo encane. Ezinsukwini ezintathu ezizayo, beka imicabango yakho futhi ubone ukuthi zingaki izikhathi ozibukela phansi, uzibekela imingcele, noma uzitshele ukuthi okuthile kunzima, akunakwenzeka, noma kukude. Yenza lokhu ngokuqonda. Ngoba ukuqonda kuyisinyathelo sokuqala sokwephula lo mjikelezo. Ungeke ukwazi ukushintsha lokho ongakakuboni.
Futhi manje njengoba sesiqalile ukuveza lesi sakhiwo sangaphakathi, engxenyeni elandelayo ngizokukhombisa ukuthi ungahlela kanjani kabusha lesi sifanekiso sakho, ukuthi ungazifaka kanjani esikhundleni sezinkolelo ezikuvimbelayo ezinye eziyokukhuthaza ngempela ohambweni lwakho, nokuthi abantu abavamile bakwenza kanjani lokhu ukuze bakhe izimpilo ezingavamile, kuhlanganise nabantu obaziyo nabalandelayo. Njengoba usuqalile ukuhlonza iphutha elithule futhi ubona ukuthi iqiniso lakho langaphandle liyisibuko nje salokho okulimile ngaphakathi, kuba kubalulekile ukudlulela esigabeni esiguqula konke, ukuhlela kabusha isifanekiso sakho. Lokhu kudlula nje ukuphinda iziqinisekiso ezijwayelekile noma ukuzama ukuziqinisekisa ngemishwana ekhuthazayo. Kusho empeleni ukwakha kabusha isisekelo sengqondo okwakhiwe phezu kwaso ukuphila kwakho. Futhi lokhu kwakhiwa kabusha kuqala ngokuqonda. Ngeke uphinde uzibone ngendlela efanayo uma usuqonda ukuthi lokho okubonakala namuhla akuyona imiphumela yesifiso sakho, kodwa kungumphumela wokulungiswa kwengqondo yakho. Abantu abafundiswe kusukela besebancane ukukholwa emakhonweni abo, emandleni abo, nasekhonweni labo lokufunda okudingekayo, ngokwemvelo bakhula benomuzwa wamathuba amakhulu. Ngokuphambene, labo abezwa ukugxekwa okungapheli, babhekana nemingcele, futhi bezwa imishwana efana nokuthi lokho akusiyo eyakho, ungaphokopheleli phezulu kakhulu, yiba ngokoqobo, bakhula benombongwana wokuthi bangafinyelelani. Futhi qaphela lokhu ngokucophelela, akekho odinga ukukutshela lokhu ngomlomo manje, ukwenza wena uqobo, ngokuzenzakalela, uma ucabanga ukuthi awukwazi okuthile. Okubalulekile ukwamukela ukuthi ingqondo yakho engaphansi ayibumbelwa yilokho okufisayo, kodwa yilokho okuphindaphindayo ngomuzwa othile. Zonke izinto ezikwesabisayo, ukungaqiniseki, izithiyo, izivimbeli, nemingcele ozibona zikhona manje aziveli nokuzalwa kwakho, kodwa zatshalwa kancane kancane kuyo yonke impilo yakho. Futhi kusho ukuthini lokhu? Kusho ukuthi ungakwazi nokubhidliza, ukufaka esikhundleni, nokuphinda uhlele lezi zinkolelo. I-neuroscience isivele ikhombisile okungavamile, ubuchopho bethu abumi ndawonye buyaguquka. Futhi izinto ezinjenge-neuroplasticity zikhombisa ngokusobala ukuthi amamodeli amasha okucabanga, uma esetshenziswa ngamandla nangokuqhubeka, adala ukuxhumana okusha kwemizwa, izincazelo ezintsha, futhi ngenxa yalokho, izindlela ezintsha zokuziphatha nemiphumela ebonakalayo empilweni. Isayensi iqinisekisa lokho, iminyaka eminingi, engikudlulisele ezinkulungwaneni zabantu, awuhlelelwe kusengaphambili yilokho okufundile. Ungakwazi ukuzakha kabusha ngokuphelele. Kodwa ukusebenzisa kanjani lokhu ngempela? Ngizokunikeza izibonelo ezilula ezingaba usizo kubantu abaningi namuhla. Ake sithi umuntu wakhula nenkolelo yokuthi imali iyashoda, ukuthi itholakala kuphela ngokuzidela. Lo muntu angathola ukunyuselwa emsebenzini bese ayichitha ngokushesha yonke, angene ezikweletini, atshale imali kabi, noma azifake ezindabeni ezinzima zezezimali. Lokhu akusiyona inhlanhla embi. Yingqondo engaphansi ehlela kabusha impilo ezingeni lokunethezeka umuntu akholwa ukuthi uyafaneleka kulo. Cabanga ngomunye umuntu ofisa ukuba usomabhizinisi, kodwa uma ecabanga ukuvula ibhizinisi lakhe, uhlaselwa ukwesaba. Kuthiwani uma ingasebenzi? Kuthiwani uma ngilahlekelwa yimali? Kuthiwani uma ngihluleka? Lokhu akusona ukwesaba iqiniso. Kungukwesaba okugxile kokuhlangenwe nakho kwangaphambilini okungokomzwelo. Yingqondo engaphansi evikela umuntu kulokho ekuhumusha njengengozi, ngisho noma leyo ngozi kungushintsho oluhle. Ngokufanayo, cabanga ngobudlelwane. Umuntu okhule ezwa ukuthi uthando lubanga ubuhlungu, ukuthi akekho ongaphathiswa ithemba, ukuthi bonke bayahamba, uzokwakha ubudlelwane ngokusaba, ukungathembi, ukukhathazeka, futhi avame ukuqhubekela kude nalokho ababefisa kakhulu ukuba nakho. Uyayibona ukuphindaphindeka. Impilo ayifezi izifiso zakho. Isabela ohlelweni lwakho. Manje, ngifuna ukukunikeza isibonelo esidumile somuntu oguqule iqiniso lakhe ngokwaqonda lomgomo, uJim Carrey. Ngaphambi kokuba azizinzise njengomunye wabaqwali abakhulu bamahlaya emhlabeni jikelele, wayempofu, enza imisebenzi engahlelekile, futhi ehlala nomndeni wakhe ezimeni ezinzima.
Kodwa-ke, wenza okuthile esasibonakala siwubuwula ngaleso sikhathi, wazibhalela isheke lamadola ayizigidi eziyishumi waligcina esikhwameni sakhe, ecabanga ukuthi leso simo sesingesakhe. Akazange enze nje lokhu kubona ngamehlo engqondo kodwa futhi wakha engqondweni, nsuku zonke, ubuyena bendoda eyayizokwazi ukuzuza leyo mali. Eminyakeni embalwa kamuva, wathola inkontileka yemali enjalo ngesikhathi edlala ifilimu ethi Dumb and Dumber. Lokhu akusikho ukuhlangana nje kwezinto. Lokhu kungukungqikana phakathi kobuyena bangaphakathi neqiniso langaphandle. Engifuna ukuba ukuzwe ukuthi ayikho imilingo, kukhona ukuhambisana. Uma uguqula isifanekiso sakho, ingqondo yakho iqala ukubona amathuba ayengabonakali ngaphambili. Uqala ukwenza ngokuhlukile, ukucabanga ngokuhlukile, ukuxhumana ngokuhlukile, futhi konke lokhu kuguqula izimpendulo zakho ezingokomzwelo empilweni. Futhi lokhu kubalulekile ngoba abantu bavame ukukholwa ukuthi impumelelo yinto eyenzeka ngokusheshsha, njengokuphumelela okukhulu. Kodwa-ke, ezimweni eziningi, ushintsho lwangempela luqala ngezinguquko ezincane zangaphakathi, umcabango omusha, inkolelo entsha, umkhuba omusha wengqondo, eziqoqana kancane kancane kuze ziguqule zibe yimiphumela ebonakalayo. Isayensi nayo iyakuqinisekisa lokhu. Ucwaningo lukhombisa ukuthi abantu abenza izinguquko ezincane engqondweni nasendleleni yokuziphatha njalo banamathuba amakhulu okudala ushintsho lwangempela kunalabo abazama ukushintsha yonke into ngesikhathi esisodwa futhi bengakwazi ukugcina izinga. Kodwa ungahlela kanjani kabusha lesi sifanekiso sakho? Ngikunikeza umsebenzi olula kodwa onamandla. Ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo, nsuku zonke, ngaphambi kokulala, phendula umbuzo olandelayo ngokubhala, ngingubani okumele ngibe yikho ukuze ngiphile impilo engiyifisayo? Ungabhali lokho okudingeka ukwenze. Bhala ukuthi ungubani okumele ube yikho. Ngoba ubuyena obunquma isenzo, hayi okuphambene. Abantu abazibona bengabanqobi benza njengabanqobi, ngisho nangaphambi kokunqoba. Abantu abazibona njengabaholi bahola ngaphambi kokuba baqashelwe. Abantu abazibona bephumelele baziphatha njengabaphumelele ngaphambi kokuba imali ibonakale. Lokhu kungukuhamba okudala ushintsho. Futhi uma uqala ukubhala nsuku zonke, ingqondo yakho izoqala inqubo yokudonsa, ukuxhuma kabusha, nokuhlela kabusha iphethini yakho yomzwelo wangaphakathi. Futhi lokhu akusiyo imfundiso. Lokhu kungumkhuba. Cabanga ngokwethembeka manje, zingaki izikhathi ongazange uzisebenzise ngoba usazibona uncane kunalokho oyikho ngempela? Zingaki izinto ezazingakwenzekela ukube wazithemba ngaphambili? Lo mbuzo ungase ukukhathaze kancane, kodwa futhi iyakukhulula. Izindaba ezimnandi yilezi, uma usufike lapha, usuqalile ukuvuka. Engxenyeni elandelayo, sizohlola ngokujulile ukuxhumana phakathi kokudlidlizela kwakho okungokomzwelo nokuthi kuthinta kanjani imvamisa yakho yempumelelo. Lokhu kuzokusiza ukuba uqonde ukuthi kungani abanye abantu befinyelela impumelelo ngisho nasezimweni ezinzima, kuyilapho abanye bengaqhubeki naphezu kwamathuba ayingqayizivele. Kubalulekile ukunaka into evame ukunganakwa kodwa enomthelela oqondile ekwakhekeni kwempumelelo oyenzayo, ukuvumelana kwakho ngokomzwelo. Ngisho nangezinhlelo ezisebenza kahle kakhulu, isu elicophelele, noma ishejuli ehleleke kahle, uma imvamisa yakho yangaphakathi ingahambisani, uzoheha izithiyo, ukubambezeleka, ukuzibhidliza, nemiphumela engaphansi kokulindelekile. Iningi labantu likholelwa ukuthi umthetho wokuheha umayelana nokuba nemicabango enethemba nje, kodwa lo mbono unephutha. Uma imicabango yakho iqondile kodwa imizwa yakho ingemihle, njengokwesaba, ukungaqiniseki, ukukhathazeka, noma ukukholwa kokungafaneleki, khona-ke igagasi lamandla owakhiphela endaweni yonke alikuhle. Futhi indalo iphendula imvamisa edluliswayo, hayi kulokho okukhulunywa njengesifiso. Ngalesi sizathu, abantu abaningi balangazelela inala kodwa bakhipha ukusweleka. Bafisa uthando kodwa bakhipha ukwesaba. Bafuna amathuba kodwa bakhipha ukungabaza. Futhi mhlawumbe usuke wakuzwa lokhu ngokwakho, uyakwazi ukuthi ungaya phambili, uyazi ukuthi unekhono, kodwa ingqondo yakho iyaphazamisa intuthuko ngemibuzo efana nokuthi kuzothini uma kungasebenzi, kuzothini uma ngilahlekelwa.
Kuzothini uma ngihluleka? Inkinga ayikho esifisweni ngokwaso, kodwa emzwelweni ohambisana naso. Ngesikhathi ngiqala uhambo lwami ekufundeni ngokukhula komuntu ngamunye, iphuzu elilodwa ladonsa ukunaka kwami. Abantu abenza izinto ezinkulu babenezici ezifanayo. Bakhipha imvamisa yemigomo yabo ngaphambi kokuyifeza. Bazwa umuzwa ngaphambi kokubona ukubonakaliswa. Bazimisela engqondweni esimweni sokuthi sebevele bakutholile abakufunayo. Leli khono likhulu, njengoba ubuchopho bungenakho ukuhlukanisa phakathi kokuhlangenwe nakho kwangempela nokucatshangelwa kakhulu. Yingakho abasubathi bezinga lama-Olympic bezijwayeza engqondweni ngaphambi kokuncintisana. Ucwaningo lukhombisa ukuthi ubuchopho bomsubathi obucabanga umncintiswano busebenzisa izindawo ezifanayo zezinzwa ezizothuthukiswa phakathi nokwenziwa komzimba. Leli qiniso lisebenza kuzo zonke izigaba zokuphila. Uma uhlela engqondweni ngokuqondile nangamandla, ingqondo yakho iqala ukuklama izindlela zokuguqula lokho okucatshangwayo kube yinto engokoqobo. Akuyona imilingo, kodwa ulwazi lwezinzwa. Futhi ngokuphindaphinda le nqubo njalo, umzimba nengqondo yakho kuyavumelana nekusasa olifisayo. Uyeka ukukhipha umuzwa wokungabikho bese uqala ukukhipha umuzwa wokufezeka. Nokho, kungani iningi elikhulu labantu lingakwenzi lokhu ngokuqhubekayo? Incazelo ilele emithwalweni yemizwa eqoqwe esikhathini sabo esidlule. Ukwesaba akuveli esikhathini esizayo, kuvela ezinkumbulweni zesikhathi esidlule. Umuzwa wecala uvela ezihlangenwe nakho esezivele zaphilwa. Ukuba namahloni kuvela ekuqhathanisweni, ekugwetshweni, nasekuphawuleni okuhlale kungaphakathi. Imvamisa yemizwa yabantu abaningi ayichazwa yizifiso zabo, kodwa kunalokho yilokho abangakwazi ukudlula okwamanje. Bangaki abantu obaziyo abangakwazi ukuqala umjikelezo omusha ngoba basabambelele komunye okhona? Bangaki abagcina inzondo, amanxeba emizwa, ukwehluleka, ukudumazeka, futhi lezi zici ziba yibona bomoya abahumusha ngabo iqiniso? Lokhu kwenzeka kakhulu kunalokho umuntu angacabanga. Ngisho nabantu abaningi abacebile, osaziwayo, abaphumelele, nabantu abathandwayo bahlangabezana naleli qiniso. Isibonelo esingaso Britney Spears. Wathola udumo emhlabeni jikelele, wahlonishwa, waba namandla, futhi waphumelela, kodwa impilo yakhe yomzwelo yayisesimeni esibi kakhulu. Umphumela kwaba inkinga yomphakathi eyathinta indlela yakhe yobungcwethi, ukuzimela kwakhe kwezezimali, ngisho nenkululeko yakhe yomuntu siqu isikhathi seminyaka eminingi. Lokhu kuveza iqiniso elingenakuphikwa, isimo sangaphandle ngeke neze sidlule isimo sangaphakathi. Ungawunqoba umhlaba, kodwa uma ungazikholwa wena, umhlaba uyakuphunyuka. Futhi uyishintsha kanjani leli vumelwano lomzwelo? Kubalulekile ukuthi uqonde isimiso esilula. Imibono idala izithombe engqondweni, izithombe engqondweni zivusa imizwa, imizwa isungula ukuzwakala, futhi ukuzwakala kubumba imiphumela. Kuyisigaba esixhunyanisiwe. Akunanzuzo ukuzama ukulawula lokho okuzwayo kuphela ngaphandle kokulawula kuqala lokho okucabangayo. Futhi akunanzuzo ukuzama ukulawula umcabango ngaphandle kokuthola ikhono lokwakha izimo zengqondo ezisekela lesi simo esisha. Lapha, ngethula umkhuba osebenzayo ongasetshenziswa yinoma ngubani noma kuphi. Ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo, njalo ekuseni, lapho uvuka, ngaphambi kokuhlola idivayisi yakho yeselula, ngaphambi kokuhlanganyela nomhlaba wangaphandle, vala amehlo akho futhi ucabange engqondweni isikhathi esingaba imizuzu emibili ngomuntu wakho wesikhathi esizayo. Esejabulela impumelelo ayifisayo. Cabanga ngalo muntu engena endaweni enokholo olugcwele. Qaphela lo muntu olawula izinsiza zakhe zezimali ngokucacile. Qaphela yena esamukela izimo ezake zabangela ukukhathazeka. Zwa indlela lo muntu ekhuthaza ngayo, ukuthi uhamba kanjani, ukuthi uziphatha kanjani. Ngoba, ngesikhathi uqala ukuzwa ubunikazi obusha, ubuchopho bakho buqala ukubhalisa izinhlelo ezintsha zezinzwa. Futhi uma ugcina le ndlela yomzwelo njalo, imvamisa yakho yokudlidliza izoqala inqubo yokuguqula. Abantu abajwayelekile baphumelela ezintweni ezinjalo nsuku zonke, ngokuvamile bengakuboni. Cabanga ngesimo somuntu ofuna ushintsho emsebenzini.
Ngesikhathi lo muntu ekugcineni ezibona enamandla, ekwazi futhi efanele, wamukela izimo ezifanele. Futhi ngokungazelele, kuvela amathuba ayelokhu ekhona kodwa ngaphambilini engabonakali. Manje, cabanga ngaleli su lisetshenziswa emkhakheni wezomnotho. Ukuhlaziywa kokuziphatha kwezezimali kukhombisa ukuthi abantu abazibona bephephile ngokwezimali bayakwazi ukonga kangcono, ukutshala imali, ukwenza ukuthengiselana, ukucela ukunyuselwa kwamaholo, ukufuna amathuba avumayo, nokuthatha ubungozi ngokuqonda okukhulu. Ngokuphambene nalokho, labo abathola ukukhathazeka, amahloni, ukuzisola, noma ukungafaneleki bavame ukuphazamisa ukulawulwa kwabo kwezezimali, noma ngabe imiholo yabo iphezulu. Lokhu kukhombisa ukuthi ingcebo akuyona nje inombolo. Ingcebo ngumbono womzwelo oqondisa izinqumo eziphakeme. Futhi izinqumo eziphakeme ziqeda ngempumelelo enkulu. Futhi ungase ubuze, kuzothini uma ngingakabi nazo izinto engizifezile ezingase zisekele lokhu kuvumelana okusha? Kulokho, kuba kubalulekile ukuthi uqonde isimiso esiyisisekelo, ukuguqulwa kwakho akuveli ngokuvumelana nalokho onakho. Kuvela ngokuvumelana nalokho okufisayo. Umuntu onezimali ezilinganiselwe angazwakalisa ukungafaneleki noma angazwakalisa intuthuko. Umuntu oqala iprojekthi angazwakalisa ukungaqiniseki noma angazwakalisa ukholo. Umehluko awukho eqinisweni langaphandle, kodwa kunalokho endaweni yonke yengqondo. Futhi ukusiza ukusheshisa le nqubo yokuguqulwa, ngiphakamisa umzamo omusha, ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo, noma nini lapho uhlonza ukuvela komuzwa ongemuhle, ukukhathazeka, ukudumazeka, ukudangala. Phumula imiyuzwana eyishumi bese wenza kathathu kancane, ugwinye umoya ujule bese ukhipha. Lesi senzo esingenakuqagela sidlulisela umlayezo ocacile ohlelweni lwakho lwezinzwa, ngingumphathi. Nakuba kubonakala kulula, kuqala ukudiliza imodeli yezibopho ezikubambezela esikhathini esidlule. Futhi manje njengoba ukuqonda kwakho sekuqale ukwamukela lo mbono omusha, esigabeni esilandelayo, sizoqhubekela esihlokweni esijulile, ukuthi ungakha kanjani ngamabomu indlela entsha yokuphila, uvumelanise inhloso, ukwenza, umuzwa, nokuvumelana kwangaphakathi. Uzobona ukuthi kungani abanye abantu bekwazi ukuguqula izikhathi ezinde zokuhlupheka zibe yimpilo emangalisayo, nokuthi kungani abanye behlala benganyakazi esigabeni esifanayo, noma ngabe banezinsiza, amathuba, namakhono. Lapho uqala ukwamukela ukuthi yonke into oyilangazelelayo isivele ikhona esimweni esingabonakali, kuqhakaza izinga elisha lokuzethemba ngaphakathi kuwe. Iningi elikhulu labantu alilahlekelwa ngenxa yokuntuleka kwekhono, kodwa kunalokho ngenxa yokungawuboni amandla abanawo. Baqondisa amehlo abo ngaphandle, befuna ukushintsha izimo zangaphandle, bengaboni ukuthi impande yangempela ihlala ingaphakathi kubo. Umthetho wokuheha uphendula ingqikithi yakho yangaphakathi, hayi kulokho omane ukudlulise njengesifiso. Akwanele ukufisa ubukhazikhazi ngenkathi uzibona usesimweni sokusweleka. Akunanzuzo ukucabanga ngempumelelo ngenkathi uzibona ungenakho ukubaluleka. Indalo ayiphenduli emakhulumelweni akho, iphendula amandla owahlale uwenza ngemicabango yakho, imizwa, nezithombe zengqondo. Lapho ekugcineni uqonda leli qiniso, uqala ukwenza ngenhloso. Uyeka ukuziphatha njengesidalwa esiphendulayo bese uqala ukuziphatha njengesidalwa sokudala. Unquma okufunayo, ukhethe ukumelwa kwengqondo okuhambisanayo, bese uqala izenzo zakho njengokungathi sekungeyakho. Le ndlela elula, kodwa enamandla ngokujulile, imi njengesisekelo sayo yonke into, ukuphila okwamanje njengomuntu osevele ezibonakalise izifiso zakhe. Ingabe ufuna ukuheha inala? Bese uqaphela ukuziphatha kwakho, ukhuluma kanjani ngengcebo? Uthini umuzwa wakho lapho ukhokha isikweletu? Uzizwa kanjani lapho ukhokha ibhili? Uphendula kanjani empumelelweni yabanye? Lezi zimpendulo zemizwa ezicashile zisebenza njengemetha yemvamisa yakho yamanje. Uma kunokungakhululeki, ubunzima, ukwesaba, noma umuzwa wokuntuleka, kulungile, kodwa kuyisixwayiso, yilokho okukhiphayo, futhi ngenxa yalokho, yilokho okuhehayayo. Ukuguqulwa kweqiniso kuqala ngokushintsha iphethini yakho yomzwelo.
Futhi iphethini yakho yomzwelo iyashintsha lapho uqondisa kabusha ingqondo yakho. Zizwe ucebile ngaphambi kokuba imali ivele. Zizwe uphephile ngaphambi kokuba kuvele ithuba. Zizwe uthandwa ngaphambi kokuba umuntu avele. Kungase kubonakale kungalingani emqondweni wabaningi, kodwa yindlela izinto ezihamba ngayo, zihlale zihamba kanjalo futhi zizohlala zinjalo njalo. Isigaba esisha sempilo siqala ngesikhathi ukhetha ukuphila ngokubona kwakho kwangaphakathi, hayi ngokuhehwa yizinto ezingaphandle nje. Ngalokhu, uqala ukusebenza kwinga elisha lokwazi, lapho imbangela nomphumela kungaphinde kube yimfihlakalo kodwa kube amathuluzi akho. Uba umhleli kanye nomdali weqiniso lakho siqu. Lapho le ncazelo icaca futhi isebenzela wena, konke kuyashintsha. Akukho okuphinde kubonakale kukude kakhulu, kungenakufinyelelwa, noma kukukhulu kakhulu ukubhekana nakho. Uyaqonda ukuthi impilo ibisihlale ikubonisa isibuko sokuthi ungubani ngempela, hayi nje lokho okukufisayo. Manje, njengoba usuqaphele, ungadlidliza ngesivinini esihlukile, usebenze kulelo zinga eliphezulu, futhi uqhubeke nesimo esisha sengqondo ngokuqondene neqiniso olakha nsuku zonke. Mhlawumbe kukhona omaziyo okudinga ukuzwa lokhu manje, umuntu obhekene nesimo esifanayo esinobuqhawe obuthule, odinga nje ushintsho olukhulu emqondweni ukuze aguqule yonke indlela yempilo yakhe. Yabelana ngalolu lwazi nalowo muntu okhethekile futhi usize ekuthuthukiseni ushintsho. Kuze kube esigabeni esilandelayo salolu hambo.